Nganzakwethu engathi lizoba inkinga-ke udaba lukaDubula njengoba liqhubeka khomba ukuthi wayexolisa laphana kuMavava ngoba engazuthi wayeseqwashisiwe. Abafana baMavava bathe bayamfuna uDubula bamfunisa kwe-prize. Wathi uDubula cha, abamnikeze ilocation la basebenzela khona namagama straight uyofika noma ngathiwa phesheya noma ngathiwa kuseMpumalanga noma ngathiwa kusePitoli noma ngathiwa kuse-KZN uDubula uyoyifikela yena mathupha. Ngesizathu-ke sokuthi kushuthi akabasabi noma yena ayikho into engabanikeza inkinga kubona. Uzokhumbula-ke ukuthi uDubula insizwa le ekuyona yanyazo i-TikTok laphana yathuka uMavava yambiza ngawo wonke amagama njengoba yaze yaxwayiswa abantu abaningi yaze yakhipha isixoliso sokuthi cha iyawahoxisa amazwi ayo washo kahle kahle yona uMavava ibingamazi. Alright, abafana baMavava baveza ukuthi cha noma ngathi usuxolisile kodwa ngoba wadelela ubaba aliboli ungajezile ndoda. Kacaca ukuthi-ke udaba lukaDubula luyaqhubeka laphana ey'nkundleni zokuxhumana njengoba abantu abaningi bebelokhu beyiveza leya video ukuthi cha bafowethu siyacela ukuthi niholishe imfe njengamanje. Wathi uDubula cha, abamnikeze ilocation namagama ematekisini impela kuyofika egijima. Angizufo lakho emva kwala mavidiyo alandelayo. Yenza sure ukuthi usubscribe-ile walike, kanti-ke ngabe ungalike uyazi ukuthi ividiyo seyilinde iziphele bese uyakhomenta. Ngitshela nabafikayo ukuthi ividiyo uyayilinde iziphele bese ukhomenta kuye khona noma ngendlela osu-understande ngayo ividiyo. Na amavidiyo mntwana sekhaya ayalandela. Cha wona mfana othi ubaba uba uDubula lothi usikakhala uDubula hayi siyakufuna mfana uthini ngokovozile hey hayi siyakufuna hayi wendoda hey yazi ukuthini ngendlela usukudinga ngayo sikudinga njenge prize wena Dubula hey wena ngana kwethu hey ngeke yabona ubaba lo siyamhlonipha hey wena hey ubaba siyafuna mfana usebenze eposini ndoda sekudinga mfana usebenze eposini siyafuna wena mfana usebenze eposini uthi ubaba wena awudingakala wena ubaba ubiza ubaba ngempukane ehlaza uyadingeka wena mfana waseposini siyakufuna hayi sanibonani wey'ngane zakwethu sanibonani uDubula lo Dubula ya uDubula lo kunale video ke le ngiqeda kuyistisha manje le lezi insizwa lezi zithi ziyangidinga ngibona nje ininganyana lapha kuyikhondam zithi ziyangidinga zingidingisa kweprize okumnandi ke ngawo phela zikukhulume lokho nje live kubuka izwe lonke ukuthi cha bangidinga sengicene ngayibona ke ivideo yenu bafowethu ukuthi niyangifuna la ngifuna khona into engicela ukuyiqinisekisa kunina ke insizwa ngehlonipha kakhulu insizwa bafowethu laba basemaranking yabahlonipha kakhulu so bafana bakithi anginankinga into engicela ukuthi ningenzele yona ngicela ukuthi ningikhiphele nje i-location ukuthi nisebenzela kiphi rank bese nibiza ngamagama enu futhi ukuthi usibanibani ongidingayo ukuze mangifika lapha erankeni ngingabikho inkinga yokuthi mhlambe ngiyastruggle ukuthi ngithola amagama enu ukuthi ubani. Cela nje ukuthi ningitshele ukuthi obani amagama enu nikiphi rank ngisho ngathiwa ngikuphi ngisho ngathiwa phesha ngizoyifikela kuMpumalanga ngizoyifikela la ePitori ngikhona ngizoyifikela kuphi eNatal ngizoyifikela bafana bakithi shone nje ukuthi nikuphi mina ngizoyizela kini ngoba ngizokuthiwe ngathi engathi nithi ningifuniso kweprize angazi ke iprize yanike lena ngifuniso kwa nikhululeke bafowethu ngizoyifikela mina kunina sibonane ngendlela enifuna sibonane ngayo mina anginankinga ngumabizo sabele bafana bakithi ngizoyifikela mina mathupha la engifuna khona. Thank you.